Sanibona ngane zakwethu. Ngiyathemba niyaphila. Thina ezama MK amahle sarojwa kuma election. Sarojwa kwathiwa ihlale phansi ibambe umthetho. Sawubamba umthetho. Asesiba nento ethi uyeza u2026 kulapho la nizosibona khona. Bebehlangene ke ilokhuyana ANC ithola ibriefing yayo. Yayisithi ke okay mamela khona uzoyizwa ukuthi ithini. Okuthakazweni Natali odiyana umasipala basekhaya namakhosi unako ukuthi azihlukumeze induna siveze nje induna ukuthi ke zithagethiwe zithile bezibukeka zidlelana nathi njengamanje kufanele ziyasitshela ukuthi ayinako uzibane usuku nosuku lishawo kunabantu abeqashiwe through iPWP program nabo batsheliwe already ukuthi udirective yevezwe uMEC ithi abakhishwe emsebenzini abasafunakala ngeke siyivumele lonto ukuthelezi ubonakala engazi ukuthi ifuna ukuthi uzakhela nje owakhe umbuso seceleni mase bethi ke lukhona uzinzo okuzoba khona ngithi ngifuna uphinde futhi ulalele futhi azobuya namanje ama-trucker government anobuso bakho okunto engavumelekile whether ubuso bakho bunjani ngisho umongameli asimbonde ey'motweni zase-South Africa nakwi-infrastructure ngoba ubuso bukahulumeni noma kwazi ukuthi upresident but akuvumelekile sicabanga ukuthi isimo esesihluphayo sicabanga ukuthi ukuthula sizothezi kuyofaneleke ikhatha yenze usinto elisheshayo ukuthi imkhumbuze ukuthi lana ayiwinanga inkatha ayiwinanga ne-DA ne-ANC ayiwinanga siyasebenzisa siyihlanganyela sonke sifuna ukuthi sakhe ikusasa eliyaphambili elizokwazi ukuthi lilekelele abantu bethu kodwa ngicabanga ukuthi siyafuna ukuthi siyisho ukuthi isimo mesisibheka nje KwaZulu-Natal kuhle ukusebenzisana kwakhongolose nale inhlangano bahlangene nazo njengamanje sicabanga soqeda nabo ku5 likhona uzinzo. Alright, wena-ke njenge-MK lihle le nto mangabe uyibuka wena ngokwakho nje lukhona uzinzo lukhona yini uzinzo kuyo yonke lento wena mangabe uyibuka alokho kwa 5 years umthombeni la khuluma ngawo ngeke ufike labantu bayakwebhana labantu bayakwebhana labantu yabo manje bayakhombana manje ngeke ushawo 5 years ngane zakwethu mase ngiyakulaba abathi yakalungu umkonto wesizwe bengithe uyeza uMonday ukhaphethe uyadonswa kumphemba asilungise ngane zakwethu yabo njengamanje thina njengomkonto wesizwe ibona abasidingayo njengamanje ibona abasidingayo akuthina sibadingayo thina sihamba kancane nje njengomnenke sihamba kancane njengonwabo thina sibheke 2026 asinankinga thina nokukhombana kwabo but njengamanje ibona abasidingayo thina sisolution njengamanje ithini sisixazululo njengamanje ithini esiyobakhipha kulenkinga ababhekene nayo abeka abanye thina somkonto wesizwe ithini esiyobakhipha kulolu dodweshilolu lento yile ababhekene nayo le kanule ithina abantu esiyobakhipha yabo nje thina basidinga lokhu kwangempela futhi basidinga kakhulu kunakuqala ngoba ithini esiyobahlangula akekho omunye